nakulesi sikhathi ngiyacela singene ezwini lenkosi. Cela siqedele indaba yethu yangesonto edlule, Matthew chapter 10 verse 16. NgokukaMathewu chapter 10 iverse elika 16. Cela ungifundele Sithembile. Bhekani lapha, ngiyanithuma njengezimvu phakathi kwezimpisi. Ngakho-ke, hlakaniphani njengezinyoka, nibe mnene njengamajuba. uJesu uyasithuma uthi usithuma njengezimvu phakathi kwezimpisi. Uthi ngakho sihlakaniphe njengeinyoka. Kunento ayishoyo ke uthi asibe mnene futhi njengamajuba. Sanibonani bazalwane. Ngiyathanda ukusho ekseni ukuthi noma izwi lenkosi lithi asihlakaniphe njengeinyoka, kodwa futhi lithi masibe mnene njengamajuba. Hallelujah. Ngithe last week umzalwane nomzalwane udangerous kakhulu ngenxa yezinto uNkulunkulu ayivalele kuye. Sathi into ayikhipha ngomlomo wakho uyadala. Sathi ngakho kubalulekile ukuthi uqaphele ukuthi udala okuhle yini noma udala okungekuhle. Hallelujah. Ingakho ngingayizwisisi kahle futhi ngiyaye ngibona ukuthi yilaba prophethi bamanga abayaye ubezwe beqalekisa abantu. Thina siqalekisi bazalwane. Asibaqalekisa abantu ngoba abantu sibafisela okuhle kodwa. Amen bazalwane. Well isiqalekiso sona sikhona, umuntu uyayithathela yena isiqalekiso, kodwa thina asibaqala. Ngisho umuntu angakwenzani ungamqalekisi umuntu. Hallelujah. Ngoba lento ishoyo ngomlomo wakho leyo nto leyo izokwenzeka, kanti asifisela umuntu into embi. Akho umuntu esimfisela into embi. So iBhayibheli namhlanje lithi asibe mnene njengamajuba. Ngiyafisa bazalwane sibheke le ndaba ikakhulukazi yalezi izilwane ekuthiwa amajuba. Amanye ama translation le part asebenzisa igama elithi asibe harmless awesilungu kulabo abaphethe awesilungu. Amanye asebenzisa igama elithi asibe innocent njengamajuba. Amanye asebenzisa igama elithi asibe gentle njengamajuba. Sanibonani bazalwane. Ngoba mase abazalwane sisindisiwe, kubalulekile ukuthi asibe abantu abagentle, asibe abantu abamnene, abenza izinto ngobumnene even nabeyinhliziyo. Hallelujah. Akafuneki umzalwane aggressive la engafuneki khona. Kufunakala ukuthi ube aggressive ekutheni noma ngabe imvulina njengobina la eminyango kodwa uphume endlini uye esontweni. Hallelujah. Kodwa mawusubhekene nabantu iba umuntu omnene. Hallelujah. iBhayibheli likhuluma indaba yokuthi asibe abantu abamnene. And uJesu mayesebenzisa amajuba yizilwane ezisoft kakhulu. Hallelujah. Oh yes, amajuba yizilwane ezisoft kakhulu. Ngisho ungawafica emaningi edla, muke waqhamuka njengemoto, ayasuka amajuba ayahamba njalo ayabaleka. Hallelujah. Ngoba ayizilwane ezisoft. So uJesu ubengalenzi iphutha mayethi asibe gentle nathi njengamajuba. Niyazini ukuthi baningi abazalwane enibaxosha noma esibaxosha ekukholweni ngenxa yokuthi asikho gentle. Hallelujah. Well iqiniso limsulu ukuthi ivangeli esalamukelayo kakhulukazi lama generation ethu samukela ivangeli lesankahlo. Hallelujah. Sasingancengwa. Nikhona abazalwane. Oh yes, sasingancengwa. Kodwa kwesinye isikhathi ukuthi sasingancengwa thina kusho khona abanye abantu asingabancengi. Hallelujah. Ngiyazi ukuthi khona abanye abantu abazothi hey mfundisi usakhela abantu abaweak. It is true ukuthi kwesinye isikhathi mawuncengwa ugcina uweak. Kodwa nawe phela mzalwane awuhlakaniphe phela.
ukuthi for the fact that siyakuncenga akusho khona ukuthi into yenzayo wrong sithi iqhubeka nayo. Hallelujah. iBhayibheli likubeka caca ukuthi asidede sonweni sibalekele isono. Hallelujah. Nikhona abazalwane? Uma utshelwa ngesono ngisho ukuthi utshelwa soft kangakanani hlakanipha phuma esonweni hlukana nesono. Indlela ke esikhuluma ngayo nabantu ibalekile ukuthi ayibe indlela ekhombisa ubumnene. Awanikho namhlanje. Ngiyacela sithembile ungifundele incwadi yeZaga. Ungifundele uchapter 15 verse 1. Mawungangifundela leka 2020 ngajabula. Hallelujah. Izaga chapter 15 verse 1. Ngiyayicela le version ka2020. Impendulo ezothile iyaludambisa ulaka. Kodwa izwi elilimazayo libhebhezela intukuthelo. Uma unengxoxo nomuntu kungabe argument noma ngabe yini lithi iBhayibheli impendulo ezothile iyaludambisa ulaka. Nikhona abazalwane? Khona umuntu ukuthi umbuzo kahle avela kuphendule kabi nje. Manje lo ophendulwa kabi kwenza ukuthi naye ngathi angaqhubeka naye aphendule kabi. Kanti noma ngabe umuntu angakhuluma kabi kanjani nawe wena mawuzokhombisa ukuba mnene uthoba uzothe kwenza ukuthi naye isankahlo ezanaso angabe saqhubeka. Nikhona abazalwane? Zincane izinto eziqhatha abantu. Zincane kakhulu izinto eziqhatha abantu. Ukuthi ukhulume kanjani nomuntu. Khona umuntu ukuthi uyambingela nathi uthi sawubona. Avela athi umbona ngithwele ikhumba yini? Awu. Njani manje? Manje nalo okade bingelela kahle ugcina naye sephendula kabuhlungu. Kugcina abantu sebengasazwani ngenxa nje yento engathi ishu. Nikhona abazalwane? So njengebandla ngiyafisa abazalwane ukuthi kenibuke awethu amakholwa mase niwaqhathanisa mhlawumbe nawe abelungu nje. Okay, ngingasho amakholwa. Abafundisi nje. Bethu nababelungu. Ngiyazi ukuthi nimbonile kakhulu umuntu onjengoba uGeshwende efika la. Nikhona abazalwane? Ikakhulukazi ngaleza izikhathi. Even ukushumayela kwakhe ushumayela ngendlela eyenza ukuthi umlalele. Nikhona abazalwane? Ngisho ebusweni bakhe uyambona lo muntu uhleze egqoka ismile. Mose uza kuthina. No thina singeneki. Indlela esihline ngayo ngazi ukuthi lezi indaba ezinhle esiziphethe ivangeli akuzona zinhle. Futhi ke nani makholwa ngendlela enenza ngayo mekukwama umuntu la egqoka ismile nimthathe ngathi akakholwa kahle. Fana zathi oh Jesus. Kube ngathi udle ulamula mase nithi hayi uyakholwa ugcwele umoya. No ayihambi kanjalo. Eka moya abazalwane ayihambi ngama emotions omuntu. Ihamba ngokuthi ugcweleni ugcwele bani. Sanibonani bazalwane? Manje ivangeli igama elithi ivangeli gospel. Igama elisho izindaba ezinhle. Akubonakaleke ukuthi lento egcwele kuwe izindaba ezinhle. Hallelujah. Uyazi ukuthi khona umuntu ngisho uhlangana naye noma ngabe kuphi uthi uyambingelela. Obengabalula nje ukuthi athi yebo. Kodwa umuzwe uthi oh we bless the Lord. Isidingo asikho. Bengathi nje yebo angashwaqi angabi muncu abe clean nje akuphendule kahle. Hallelujah. Ngoba ivangeli thina salithola kwangathi unga-actor. Oh yes, kugcwele amakholwa a-actayo. A-act umuntu ngisho ehamba fanele mehamba la kuthina simbone ukuthi okay yikholwa. Mawusuhlangana edrobheni ngathi akuyena.
kanti indlela ohamba ngayo la phambi kwabazalwane hamba ngayo phela noma ngabe kuphi ukuze ukhombise ukuthi awu-80. Hallelujah. So lithi iBhayibheli impendulo ezothile iyaludambisa ulaka. Ngamanye amazwi noma ngabe khona umuntu athekhayo noma ngabe kuphi la ukhona, ngabe semsebenzini noma ngabe kuphi, kodwa wena mawuzomphendula ngempendulo ezothile, ulaka kadeza nalo uyadamba kulona. Nike nibuke lento edlala ku TV kulezi insuku eParliament. Nike nibuka ngithi. Lento yalo baba lo uchairperson lapha. Nike nibuka ngithi. Ubaba uSoviet lekhanyana. Lo uchairperson wale ad hoc committee ekhona. Nike nibona ukuthi ngisho sekuthiwa kuyaxatshwana lapha kuyaliwa vela abadambisa nje abathi. Uvela ubona ukuthi mangase uqhubeke la ulwe lo muntu edambisa kanje kusho ukuthi awuphilanga kahle kahle. Manje masabazalwane fanele sibe abazalwane abafika badambisa isimo kunokuthi baqhubeze isimo phambili. iBhayibheli malithi siwusawoti womhlaba. Kusho ukuthi fanele lawo uma ufika khona kuzwakala itaste eright ngoba sekufike wena. Uma iBhayibheli lithi singukukhanya kwezwe, kusho ukuthi asifike kumnyama sifike senze kukhanya. Manje khona umzalwane osindiswe okafika abantu bexabana. Afika athi utheni wena, athi ngilongithe, wena utheni, wena urong, wena simhlasela. Hayi musu ukuhlasela. Hallelujah. Mase lithi iBhayibheli kodwa izwi elilimazayo libhebhezela intukuthelo. Ngamanye amazwi akufunakala uze nezwi elilimazayo, ngisho ngathiwa isimo sinjani, kodwa ungezi nezwi elilimazayo ngoba kwandisa intukuthelo. uJesu uma ekhuluma ngamajuba ukhuluma ngento esoft kakhulu. Amajuba ngisho ngathiwa uza nje ushaya izandla egcwele la uvuza nje uvela uthi izandla avela asuka hamba. Nabazalwane uma kuke kwakhona ukuxokozela ngisho ngathiwa kuncane kangakanani khona sesibaxoshile. Ngoba sikhuluma ngamajuba la angazwani nomsindo. Siyezwana abazalwane? So uma umzalwane qikelela ukuthi noma ngabe kuphi la ukhona gcwalisa ukuthula. Hallelujah. Abadala bayazi ukuthi ngaleza izikhathi pre-1994 kwakuneculo nesiqubulo esasikhulu kakhulu esasithi peace in our land. Sasiney'kipa ezayibhala peace in our land. Lezi ikipa uzibona ngoba zaziba namajuba. Ngisho sasingasabhaliwe kumusho ukuthi peace in our land. Uzosifica sinamajuba awu2. Ngobani? Ngoba amajuba amele ukuthula. Nikhona abazalwane? Uma sikhuluma ngejuba sikhuluma ngokuthi uwamukela isimo sinjengoba sinjalo unokuthula. So njengabazalwane asibe abantu abandisa ukuthula. Ngisho emphakathini la esihlala khona asibe abantu abandisa ukuthula. Hallelujah. Nisekhona kodwa. Awungifundele sithembile 2 Timothy chapter 2 verse 23 to 26. Timothy wesibili sahluke sesibili ivesi la23 kuya kwela26. Kepha ukuphikisana kobuwula nokokungazi ukunqaba. Ukuphikisana kobuwula nokobungazi ubunqabe. Khona abantu abaficebelwa nje bexabana. Mawubuza nixabana nibangani? Babanga ibhola. Omunye uyiPirates, omunye uyiKaizer. Sebephikisana ngebhola bazibaxabana. Mangase kuthiwa uyambuza uthola malini kaMtawunga? Ayikho imali ayitholayo. Uthola malini ngaKhoza? Ayikho imali ayitholayo. Kodwa sekuxatshene. Hleze sibabona abantu sebeshayene sebemabokoboko. Kubangwa nje ibhola. Yini ukuphikisana kobuwula? Abanye abekhe emaParliamente abanawo ngisho abayona ngisho nje iward councillor ngisho nje PR councillor kodwa ukalwela abantu abalapha phezulu abangamazi ngisho kumazi aphikisane nabantu kuba iBhayibheli lithi ubuwula noma ukuphikisana kobuwula
angikwazi wena ukuthi uphikisana kuphi la uphikisana khona, but ngicela into eyodwa ukuthi awuke ube umzalwane ogentle. Thiwani Sithembile? wazi ukuthi kuzala ukulwa. Ukuphikisana kobuwula kuzala ukulwa. The time niqala niphikisana azikahle ukuthi ekugcineni sizolwa ke la. Uyazini ukuthi even koma Facebook kukhona izinto ezipostwe lapha ekufana ukuthi mzalwane uavoid ukucomment akuzona, ikakhulukazi mawune view ephikisana nalo muntu opostile. Hlezi sibona umuzi omunye sethi ufuna kwipost yami. Yini ngoba usuke waqhamuka neview ehlukile kuneyakhe. Manje mase kwakubuza ufunani kwipost yami, phuma ungasho ukuthi hey eyakametha lento, eka Mark Zuckerberg lento, hey ngiyangena namje ubuyifakile ufakele thina ngoba izodala ingcabano leyo nto. Miyeke phuma lapho. And ama social media hlezi ngisho awahlonipha ama social media wanamfundisi. Uma igama lakho kumlindeli lapho ubona ingane encane na 16 years ithi wemlindeli hlukana nami bonde hey madoda. Manje nawe ukwazi uqhamuka hey miyeke. Bazalwane kukhona ama arguments ekufuna ukuthi sisheshe siphume kuwona ukuze sihlukane nezinkinga. Uyazi ukuthi umuntu ngisho angakuphendula kabuhlungu kangakanani wahlehlela emuva wena wamiyeka ngakusasa futhi ubona nise right ngoba ayikho into egcina iniqhatha yanixabanisa. Umbonile ukuthi okay uza ngalendlela wa relaxa wahlehla ngakusasa nyabonana nyabingelana ni right futhi. Kanti uma nawe uzo attacka nawe uya attacka nizongazwana unyaka wonke ningakhulumisana. Uzukhohle nokuthi nani ngakhulumisana naniqaleni bangani. Owuzube namahloni ukuxoxela omunye mekubuza indaba ningakhulumisana. Nawe uyabona lento esasiyibanga into eumbhedo. Nikhona namhlanje? Kuthiwani Sithembile? Nceku kaKristu. Kushiwo thina ke sonke la, whether uyincekukazi uyinceku ubani sonke la sibhanqwe siphakathi, inceku kaKristu ayifanele ukulwa. Ayifanele ukulwa. Bazalwane asifuneki silwe. Ngisho ngathulwa nomuntu ongakholwa nibanga inkolo ungalwi. Ungasho ukuthi hey nami ubethuka lo Jesu wami ngawamthuka uJesu wami miyeke. Ungenza nje statement sakho usuyaphuma ungalwi. Umzalwane olwayo akafuneki. Ngoba mhlawumbe la nizoyitshela ukushiwo izinceku kuphela, angibeke ngokuthi umzalwane akafuneki ukuthi alwe. Ngoba uzogcina ukuthi iBhayibheli alisha izinceku kuphela, ngiyona inceku mina ngumzalwane. Cha, umzalwane olwayo akafuneki. Thiwani Sithembile? Kodwa mayibe mnene kubo bonke. Kodwa inceku mayibe mnene kubo bonke. Umzalwane akabe gently kuwona wonke umuntu. Nikhona abazalwane? Umzalwane akabe mnene kuwona wonke. Malithi kuwona wonke umuntu lisho okuthandayo nongakuthandi. Akabe mnene kuwo wonke umuntu. Thiwani Sithembile? Inesu lokufundisa. Akabe umuntu onesu lokufundisa. Sengisho lo ke bazalwane nalabazalwane asebethe ukukhula enkosini. Mawubona umzalwane ongakhulile enkosini esephutheni, iba nesu lokumfundisa. Ungama-attack, mfundisa umfake endleleni. Uma uke wamthatha kahle wamfaka endleleni, uyongena ngempela futhi. Niyazi nikhona ezinye izinto ekufanele ukuthi kwesinye isikhathi sithule, singamtsheli ngisho ukumtshela umuntu kodwa sihambe siyoyikhulekela. Kunomunye umzalwane lapha la engaba khona. Engangithi njalo mangisondela eduze kwakhe ngilizwe iphunga likaGwayi. Haleluya. Ngilizwe iphunga likaGwayi. Ngisho lento ngoba naye wakwafakaza ngayo lo mzalwane. Not lapha la engaba khona.
ngayitshela ukuthi angimiyeke lo umzalwane kaGwayi ngiphume kuyena kodwa ngiye enkosini ngimise enkosini ngoba ngiyambona ukuthi uNkulunkulu uyamthanda esontweni uza njalo akalovu uNkulunkulu uyamthanda kodwa mangiseduze kwakhe ukube kwakuwena uyothi mzalwane yini lento enuka la yini lento ugcinile nokumbona esontweni kwayihambela isikhathi ngithe mangiseduze kwakhe ngangabusalizwe iphunga likaGwayi futhi ngangambuzi until one day kubizwe ofakazi ngamuzo sukuma efakazi bazalwane ngangibhema ngangize enkonzweni ungihlupha uGwayi uNkulunkulu wangisiza ngawuyeka ngathi mina kubalekile ubuhlakani obuvela kuNkulunkulu ngoba mawukube wami attack abazali babambana ngamawashing la mekwambona sephutheni omunye athi wena wemzalwane siyakholwa la uzohlaza ivangeli well bakhona abantu ongabathatha kanjalo sezwana bazalwane most especially njengabantu abanjenganathi abamaphambili khona abantu osuku expect ukuthi uselapha ya ekukhuleni kwasenkosini well angifuni ukuthi ngithi lo muntu ufana ube soft kuyena but mase kuba khona abantu abasuke besangena ekukholweni ekufanele sibathathe ngendlela eyiyo futhi for the fact that umzalwane usuke wambona la u6 months ungacabanga ukuthi usekule level okufanele ukuthi angabukuye ekukholweni sezwana bazalwane kukhona indlela eright ekufanele ukuthi umthathe ngayo ukuze ayizwe lento le oyofuna ukisho besixoxa la izolo noGatsheni uST wasemalandeni izolo nobaba uNgcethani ngithi mina niyazi ukuthi ukuvangela kwethu nokuvangela kukaJesu kwakungafani thina abavangeli khona abantu ekufanele sibabone benza ngendlela ethize bekhuluma ngendlela ethize masithi hayi umvangeli mawufuna ukubheka indaba yokuvangela hamba encwadini kaMateyu chapter 5 6 and 7 ubheka intshumayelo yasentabeni kaJesu umbheke ukuthi uJesu mevangeli uJesu wayenza njani le ntshumayelo yasentabeni powerful kabi kwakuphenduka abantu ngale ntshumayelo yasentabeni kodwa indlela uJesu ayi-addressa ngayo izinto uzenza ngendlela ehlukile kunendlela thina esenza ngayo njengamanje usuqedile inesu lokufundisa ibekezela ibalaya ngomoya omnene abamelene nayo kumbe uNkulunkulu angabanika ukuphenduka baze balazisise iqiniso ngamanye amazwi noma ngabe kubi ngisho kuthiwa ushumayela kuphi bekezela mntakababa ngisho ngathi usemsebenzini la usebenza khona isesikoleni la ufunda khona isemphakathini la ohlala khona even emndenini ophila nawo bekezela mntakababa ivangeli likuphoqa ukuthi muveze lo Kristu ngokubekezela kungabe ukuthi la ekhaya ngoba wena uyakholwa wena wedwa usindisiwe abakholwa la abasindisiwe uthi abaye esontweni abezi musuthi angizosithenga isinkwa la ekhaya ngizodlala nina la nina nifuna ngithenga isinkwa kodwa uJesu ama nimfuni ngeke bamfunda ngempela ke mawenza njalo but bekezela thenga isinkwa ubeka isinkwa la badle baze bazibabiza abangani babo kubhenywa insango khona la kudliwe sona isinkwa sakho leso lo yena ushoyo nisho ukuthini niphikisana ivangeli bazalwane limfuna umzalwane ewuhlobo olithize lo muntu lento yokuthi angigitshelwe ekhanda mina khona la kufanele ukuthi ubuye wehle khona khona la kufanele ukuthi ubuye wehle khona lento ethi emva kwalo thayi khona indoda khona la kufanele ukuthi wehle khona uphume khona ngoba kukhona abantu ongeke uze ubazuze mawuzoza ngale attitude ozangayo nikhona abazalwane omunye umuntu kathuke nje ezongibona ngixoxana nabantu la bephuzile bebuhlabile benje uze umuntu ethi mfundisi ngime ngixoxe naye umuntu uzuyibuza umfundisi umeleni nalomuntu siwula somfundisi kanti lo muntu uyangizwa ngisho edakwe nje kodwa uyangizwa into engiyikhuluma naye futhi akazoyilibala ngisho esephile sesoba haleluya so kunento elindeleke kithi lithi iBhayibheli nibekezele ukuze ebubini babo laba bantu
noku-atheka kwabo balinde uNkulunkulu azabaguqule babone njengawe. Khona abantu eningasabatsheli ngoJesu ngoba wamtshela kanye wakuphoxa, wakugiva wagcina ngci. Naye mehambe kubuka uvela abonza hawu lo wakuthi lokhu ngabe ngakutshela nje kwasuka. Kanti makuthiwa unalo mqondo wokubekezela, uzoqhubeka futhi umtshele ngoJesu. Mhlawumbe ngalesa sikhathi umtshela ingqondo yakhe naye yayisaphithene. Mhla esemdinga ngempela uJesu wakho, wena suwaduba noJesu wakho. Mzalwane, yiba umzalwane omnene. Thiwana Sithembile. Basanguluke baphume ogibeni lukaSathane ababanjwe nguye ukuba benze intando yakhe. iBhayibheli lithi laba bantu abamelene nawe nokukholwa kwakho lithi abasangulukile. Lithi babekezelele ubalinde baze basanguluke. Ngamamazi kuze kuse kubo ngoba lithi iBhayibheli uSathane uyiphuphuthekisile ingqondo zabantu. Laba bantu njengoba bephuphuthekisiwe ingqondo zabo babiza ukuthi wena uloku uqhubeke njalo nokumletha lo Kristu ukubona uqhubeke njalo up until uSathane azasuke kubo azayeke ukubabamba. Kodwa kubiza ukuthi wena yiba umuntu oletha ivangeli ngobumnene. Awungifundele kwabaseGalatia chapter 6, Galatians chapter 6, iverse kube iverse lokuqala phela. Bazalwane, uma umuntu ehlelwa yisiphambeko, nina bomoya mbuyiseni onjalo ngomoya wobumnene. Uzibheke wena, funa uyengwe nawe. Lithi iBhayibheli uma kukhona odlula kwi-temptation olingwayo nikhona abazalwane, makhona olingwayo noma olingiwe, lithi mbuyiseni kodwa nimbuyise ngendlela emnene. Haleluya. Mbuyiseni kodwa mbuyiseni ngendlela emnene. Ungezi kuyena kube ngathi uyamprofeta uqamba amanga ngoba umbonile enzini. Yingakho abantu abaningi bagcina bedlawula osista enkonzweni ngoba usista meke waphambuka isisu siyasibona kodwa ubrother isisu asisiboni. Lo ophiwe isisu asambingeleli ngisho emgwaqweni ngisho hlangana naye, kodwa umnikazi wesisu usama la ngaphambili asidonsise yona asirolise yona asiphahlazise yona. Lo ama uhlangana naye kube ngathi umuntu kamoya mzalwane, kanti uyeka lo kuba umoya wakho uyamlalela kahle ngabe uyambona lo umakho wesisu ukuthi usekhona la. Manje bagcina kwabantu besifazana ababonakala njengabantu abayizoni. Lezi esilisa izoni zona ayibonakali zibe zikhona la sihleli nazo. Ungaze uxoxele umuphi wesisu ukuthi phela ngihlangane nosibanibani ezithwele lapha kanti uxoxela umnikazi wase impela. Ngoba akalovi yena esontweni. Haleluya. So lithi iBhayibheli uma umuntu ehlelwa isiphambeko nina bomoya mbuyiseni onjalo ngomoya wobumnene. Ngamamazwi uma umuntu esephutheni asimcorrect ngendlela eright. Futhi kugwema ukuhamba ukhuluma ngabantu babone besephutheni. Ngeyilanga sathi sihamba noma mbonambe sihamba sobabili emotweni masithi nje endaweni engengize ngisho ngegama ukuthi kwakuyikuphi ngathi mangithi ngabona umzalwane Mumbe, wena ngingasho umzalwane ingane yomzalwane ya ngabona ingane yomzalwane Mumbe isendaweni engeyinhle kahle. Kanti kushuthi ngithe njengoba ngiyaqhubeka ngiyadriver
ngezwa uMambonambe exhale ngamandla. Hayi ngane into ethi manje angimazi noma uyibonile noma ngibone ngedwa na ubonile yini. Uyabona? Hayi ngimbone nikini ikhanda. Angisho ukuthi ngibonile naye akasho ukuthi ubonile. Wahamba ngamuza uMambonambe ethi hey. Hallelujah. Wayithulela njalo nami ngathi ngabuza mama kwenze njani. Wathi hey. Wangangitshela. Ngoba wengazi ukuthi mina ngibonile. Bazalwane, kukhona indlela ekufanele siyenze ngayo. Until ngize ngithi mina ubonile yini. Angibuke. Athi ubonile yini nawe? Uyazi usaphelela lapho ekutheni ubonile ngibonile saphela sangabe sayikhuluma nokuyikhuluma ngoba kukhona into ebazalwane ekufana ukuthi uyigweme nokuyixoxa. Most especially labantu abathi udoda uhlale esifubeni sami. Uhamba ukhuluma indaba zabantu. Phela lithi iBhayibheli la esifunda khona uzibheke wena. Funa ungenwe nawe, funa uyengwe nawe. So, fana ukuthi uzibheke wena ngoba hlezi nawe ugcina usuyengeka. You might not do lento ayenzile lo wamzalwane, kodwa ukuhleba ngayo usuyengekile nawe. Nikhona abazalwane? So, uma umzalwane kukhona indlela ethize lindelekile kuwena ukuthi wenze ngayo nenye futhi ekufanele ukuthi ungenzi ngayo. Phela uJesu uma ekhuluma ngamajuba ukhuluma ngezilwane ezigentle kakhulu. Amajuba gentle, amajuba aloyal. Nathi asikho isilwane esiloyal njengejuba. Amajuba aloyal. Nike nibone amanye emgcwabeni lapha emathuneni ubone kukhishwa ibhokisi lapha enamajuba banikezana amalungu omndeni ayithi ngenibona mase handizisa asuke eqashiwe lawo majuba. Wena ungayitshela ukuthi aseyahamba ke ayabuyela kubo la. Yabona nje belidedela alizuli libuyele ekhaya liqonda ngqo lapha la eliqashiswe khona lifike lingene futhi la lingena khona lihlala. Yes. Ngesonto elizayo kuphinde kushona kwenye indawo baphinde bawaqashise futhi wona lawo majuba ahamba. Hawu wena mzalwane wavakasha nje isonto elilodwa nje wahamba waya kwenye indawo. Hey ngimshiyile lo sengibone uJesu omusha. Hayibo. Awukho loyal wena. Ngithola amaqiniso amasha, ngithola amaqiniso amasha kuphi? Ngoba besikhuluma ngalo leli iBhayibheli leli izwi likaNkuluNkulu. Wena ukho loyal wena. So amajuba loyal. Amajuba nothando. Kuthiwa ubaba uJuba noma mama uJuba the way abathandana ngakhona. Nike nibone ngisho kwenziwa amasign othando ubona amajuba amabili ehlanganisa amakhanda. Ayithi ngiyanibona abazalwane. Uthando lamajuba. Kuthiwa ngisho lingafa kufe umama uJuba. Ubaba uJuba kalifune elinye ijuba. Use right. The way aloyal ngayo kumama uJuba lo owayishayiselwa imoto somewhere. Amajuba futhi ama team players. Because masabazalwane kulindelekile ukuthi asibe abantu abama team player. That is why ingajwayelekile ukuthi ubone ijuba nje lihambela lodwa lizula la lodwa. Wafice ehamba emaningi. Sase swamemeze ke seyingane sithi malanda phalana uvi ubone bhayi ushaya uvi wawo. Bathi kamajuba njengoba besuke ehamba nje emaningi noma ehlele emaningi kukhona elilodwa elwalidayo la. Ngisho ngathi ayahamba ya somewhere kukhona elilodwa elilidayo. Njengoba leader bayalandela balandele lihamba phambili lize liphelelwe amandla. Bathi mase liphelelwe amandla lidedela omunye ukuthi akaqhubeke naye alide. Ngeke uzwe kuxatshana ngoba sengikhathele ahlale phansi ke manje ngoba kukhathele. No. Amajuba aqhubeka nendlela. Amajuba ama team players. Nathi bazalwane asibe ama team players. Asazi ukuthi into affect omunye umzalwane ole kude nawe uyakuaffecta.
ngisho kuthiwa uhlobene naye ngoba siwumndeni. Sezwana bazalwane, siyi-team. Kukhona isikhathi la ekwake kwashona khona omunye umzalwane la ka-F, I think kwaku-2021 mangaphosisi. Umama umcineka wayesengithintile ukuthi hayi uyahamba uyakube eGreytown. Wangifonela ukuthi hayi mfundisi-ke sengithembele kuwena-ke lapho ngishiya wena. Kwabiza ukuthi angize nami la ngibe uyena-ke manje umama umcineka ngoba akekho. Yini team player. Ngeyilanga uThabethe naye kwathi kuDisemba ehambile naye le kwashona nakhona. Wathi hey baba ngishiye wena-ke lapho. Hayi nami ngangihamba nomama uHadebe lapha. Siyakhona khona lapho ngoba yini team player. Manje omunye umuntu angathi hey naye akayibonele naye hey akabuye le la khona akahambelani akabuye no akakazi ukubuya lo. Kukhona amanye ama team members asele ngemuva. Awo team member basela baqhubeke. Makuthiwa kunomshopho ovelele ibranch ethize kuthiwa nina ke leya branch hambani lapho ungasho babona baleya branch. Cha siyi team la. Sezwana bazalwane. Amajuba izilwane ezikwazi ukuhlalisana. Khona enye iculo lasezweni engengilizwe eradweni lize lifike ephathini la elithi khona sihlalisane njengamajuba. Manje niyalazi balazi ngoba amajuba ayizilwane ezikwazi ukuhlalisana. Wena ukwazi ukuhlalisana nabantu wena. Awukwazi yiba mnene njengejuba. Ukwazi ufunde ukuhlalisana nabantu. Amajuba izilwane ezi-avoida i-conflict. Izilwane amajuba ngeke ufice amajuba ehlasela impethu asihambe sibheke khona sizodlala abantu la siyahlasela no. Amajuba meke abona kunempe ezayo ayahlehla ayabaleka ayandiza ahamba ayothola enye indawo eright. Avoida i-conflict. Siyeke ukusifakazisa ukuthi nabo noba malunga bayangazi mina ngenziwa njalo. No, sizofika sithi naye udlala ngathi mina ngiyazi yonke lento. Ngoba si expect ukuthi ube ijuba. Angenziwa njalo mina namba ngenziwa njalo. Nathi asingenziwa njalo sisasezweni. Sisenziwa njalo manje. Hallelujah. Ngoba safumana umoya ubumnene. Usufundile Sithembile? Thwalisanani imithwalo yenu. Nigcwalise kanjalo umthetho kaKristu. Mfundele u1 Peter chapter 3 verse 15 and 16. Eka Petru yokuqala sahluke sesithatha iverse le-15 kuya kwele-16. Kepha mngcweliseni uKristu. Engathi ngicela Sithembile mawufunda lapha kuliwa M ungathi ufaka no U uthi mu ukuze bayizwe kahle abazalwane. Yeah. Kepha mungcweliseni uKristu abe yinkosi ezinhliziyweni zenu. Mungcweliseni uKristu abe yinkosi ezinhliziyweni zenu. Njengoba sikholwa nje sisindisiwe kusho ukuthi simngcwelisile uKristu uyinkosi ezinhliziyweni zethu. Kukhona ke izinto ezilindelekile ke kuthina kuthiwani? Nihlale ningabalungele ukubaphendula bonke abanibuza isizathu sethemba elikini. Asihlale siready ukubaphendula bonke abasibuza ngethemba. Hallelujah. Leli lethu linguKristu. Uyazi ukuthi uma laba bakubuzayo bekade bekubona ulwa nabantu mase bekubuza ngalo Kristu wakho, uyazi ukuthi la uphila khona mase bekubona ukuthi ulwa nabantu ababesakubiza nangegama bakubiza ngomkhokheli. Mawusilindile njengosilinje meselwa nabantu lapha ngakubo uza bethi hawu kodwa mzalwana hawu kodwa mkhokheli, ngoba basobe sebekukhumbuza ukuthi hayi bo wena bona bangakholwa sebekukhumbuza lento ayilindelekile kuwena. Manje mase bekubuza ngalo Kristu wakho ngeke ukwazi ukubaphendula kade ulwa nabo. Kuthiwani Sithembile? Kodwa kube ngobumnene nangokwesaba. Nibe nonembeza omuhle ukuze kuthi lokhu abanihleba ngakho
bajabhiswe labo abathuka ukuhamba kwenu nibe nonembeza omuhle. Uyazi ukuthi ngisho ngingathiwa khona abahamba behleba ngawo bethi uyajola. Mawungajoli uba nonembeza omuhle. Uba clean ngoba uyazi ukuthi hayi bayisholo nje. Yabo. Futhi ngeke uzulwe namuntu. Uzobaphendula nje hayi angikwenzi lokho mina ngiyakholwa ngisindisiwe. Mabeqhubeka futhi bayeke. Nikhona abazalwane ngoba uyazi wena ukuthi uclean. Sike sibuke la kuma TV ngoba ama TV ayiveza izinto. Sike sibuke la kuma TV kulezi zinto ezidlala kulezi insuku. Kuthi usibanibani uyambona useveza senze press conference. Uchazani? Musu usichazela. Awumthinta umzalwane musu usichazela. Musu usichazela. Yes, musu uyidefend. Awuphinde futhi 16. kodwa kube ngobumnene nangokwesaba nibe nonembeza omuhle ukuze kuthi kulokho abanihleba ngakho bajabhiswe labo abathuka ukuhamba kwenu okuhle kuKristu. As long as isikhathi siqhubeka wonke umuntu okuaccuser ngendlela errong sizofika isikhathi sokuthi kuvele obala. Uma kusuke kuthiwa iqiniso liyoyivelela, iqiniso lizovela. Wena uthi ungashongo lutho, iqiniso liyivelele lona. Siyezwana bazalwane? Ngoba kukho okufihlekile okungayi kuvela. Kodwa wena the time uyidefender ugcina usulwa nabantu bagcina sebebona ubumhlaza bakho. Bathi awubesingazi kanti uhlaza kanje. Kanti nalento abaku-accuse ngayo futhi ayikho. Bagcina sebekhohliwe ukuthi baku-accuse ngalento bese bethi nje uhlaza lo muntu. Mzalwane. Asifunde iverse lokugcina sithembile sigodukeni. uThithu chapter 3. Ungifundele uverse 1. Uyivale nje kuverse 7 mase siyahlukana sigoduka. Titus chapter 3 verse 1. kuThithu sahluko sesithathu iverse lokuqala kuya kwelesikhombisa. Bakhumbuze ukuba bathobele ababusi neziphathimandla. Balalele, balungele imisebenzi yonke emihle. uPaulos la ubhalela uThithu uthi Thithu ibandla lonke lase Ark Fellowship Center International likhumbuze ukuthi bathobele ababusi neziphathimandla. Uma umzalwane okhonza la osahluleka ukuthobela umphathi wakhe emsebenzini, lezi intshumayelo engiyishumayela la uyoyifica zikulindile ezulwini. Uma umzalwane okhonza la ohluleka ukuthobela ulalelo othisha bakhe esikoleni, ngoba hlezi ngisho ukuthi lalela thobeka la okhona khombisa ukuthi ungumzalwane. Enkonzweni siyalalela siyathoba. Iziphathi mandla zakhona kungabe o chief usher, kungabe o team leader ko worship team, ungabe obani bonke labo bantu biza ukuthi asibathobele sibalalele kulawo ma responsibilities abanikwe wona. Nikhona abazalwane? Uma umzalwane okusindisiwe okholwayo omnene siyathoba. Ngisho ngathiwa izimo iphambana nawe uyathoba kodwa uhamba uye enkosini. Usho ukuthi inkosi uthena anothula nina mina ngizonilwela ngilweleke inkosi. uNkulunkulu uzokulwela. uNkulunkulu uyalwelana. Thiwani sithembile. Bangahlambalazi umuntu. Uyazi ukuthi sithe uyazi ukuthi sengibona izikhathi eziningana nje nami ngibona umuntu esendaweni engekho right khona esontweni nje engekho right kukhonza. Angikaze ngithe susani lo muntu ngiyambona bona osithe laba akacusha ubona secaphuna indoda hayibo sembeni usoyi security khona. Hallelujah.
ngisho ngithi mina livele lishilo iBhayibheli lathi akungenzi lutho mina lenceku njengoba ingena la iphuzela nje kungcono mayikhishwa umunye ingakhishwa umfundisi. Niyayazi lento bazalwane? Ngoba mayicashunwa umfundisi iyophuma la ithe umfundisi walapha kodwa makumzalwane iyobuya izoceba lo mzalwane kumina. Bese ngifike ngimna hayi umzalwane hayi niyeke umzalwane iphele futhi njalo indaba. Sorry sithe funda lapha. Lithi iBhayibheli balalele balungele imisebenzi emihle. Iba umuntu olungele imisebenzi emihle. Into ekhombisa ukuthi ulungele ukwenza into enhle ukulalela. Uthini verse 2? Bangahlambalazi umuntu. Bangabi yizilu. Ngamanye amazwi sithembile kusho ukuthi ngisho ngambona umuntu esephuthele elingakanani akufunakali ngifike sengivutha la ngithi ebazalwane yebazalwane sinibonile lapho sinibona lapha ko workshop ko 320 ko bani ngani mayisekhona lezo indawo ko workshop ko 320 kube ngathi ngikumoya kanti cha ngibone ngamehlo sengiyomhlambalaza akumuntu ke sibani yeka lezi indaba zakhe lezi zinto lezi ezimbo zenzayo uhlambalaza umuntu phambi kwabantu into engabe uyi-addresse kahle ngendlela eyiyo. Isikhathi esiningi abantu abahlanjalazwayo usuke umxosha lo muntu enkonzweni akaphinda abuye because ufila embarrassed. Nikhona abazalwane? Ingakho kungafuneki ngisho ukushumayela nangabantu. Ukushumayela ngabantu akufuneki ngesizathu sokuthi angisho mina umuntu ozohlatshwa yizwi message kushunyayelwe ngayo cha ngisho nje ukushumayela ngomuntu wazi usibani wenza u1 no2 no3 ufike la uthi bhaka kodwa mawuhlatshwa yizwi ke lithinta wena izwi cha lokho kwamukelekile phenduka mzalwane. Nikhona abazalwane? So lithi iBhayibheli ningabi yizilwi ningabi malithi asingabi izilwi phela akusho khona ukuthi makuzongena umuntu la ezontshontsha la sikhona siyamnyeka sithi hawu mzalwane no loyo kwesizo ngathi ngibeka itende le efolweni zayilele khona lezi zame etendeni lapha zabuya zangixoxela ngakusasa ukuthi zibonile omunye ekuthi enyonyoba ethi uzontshontsha la kushuthi zamthola kanti zimthola ucindezelekile phakathi koseyili zithi baba sayitika ngaye hayi nami ngasha sengathi angizwanga ayibheke sale ngasha sengathi angizwanga akaphindanga wabuya wazontshontsha. Haleluya. Omunye okwagqekeza lapha ngafonela kwathi sesibabambile lapha ngafica abesifazane bayo lenkonzo sebesicindezela isigebengu basicindezela hayi ngafike ngahlala lapha kude ngaphela ngamela lapha kude ngathi hey kwenzakalani lapha kwathi hayi sesimsha ngafica sekhona nomphakathi ngase ngiyinto nje kwenzekeni bese ngibabuza menzeni bathi hayi baba simnyathalile ungadlalele esontweni ngoba uthi iBhayibheli lithi no akuliwa la bathuke beqondisa isimo kuthiwa Sithembile babe ngabavileyo bebonakalisa ubumnene obukhulu kubantu bonke ngokuba nathi kade sasiyiziwula abangalaleliyo. Ngamanye amazwi lento eyenziwa abanye eminyango nathi asiyenza wakwathi omunye sesindisiwe sekholwa laphana efolweni inceku nje sisindisiwe isingixoxa siyahambela nje emotweni siyangixoxa ithi baba phela mina kade ngakwazi wena ngithi nawo kade angathi mina ngakwazi ngakokholwa la kwakukhulunywa la eroundini kuthiwa sekukhona umfundisi okhona la fanele sihambe siye komhlupha sekukhona umfundi fanele sihambe siyohlupha la sekukhona umfundisi okhona la sihambe siyohlupha lapha uthi babeyiplana lento yabe kuyohlupha ibuye ingenzeki yabo bayiplana lento ibuye ingenzeki futhi lo wagcina sekholwa useyangixoxela
ngoba nathi bazalwane sasikade siyiziwula lezi zinto ezenziwa abantu abangakholwa nathi asingamfuni uJesu nala ahambe khona amakholwa sasibuka nje abantu abangaphilile emakhanda kodwa namhlanje sesila fana sibe nalo ithemba ukuthi nalabantu abasemnyango nabo bazobuya nabo ngeyinanga bangene la futhi fanele sibakhulekele ukuthi uNkulunkulu abasize nabo basindise bafinyelele kulazini iqiniso nabo bafike bangene la haleluya thiwana sithembeni ngokuba nathi kade sasiyiziwula abangalaleliyo abadukiswayo sikhonza izinkanuko nokutamasa okuyizinhlobonhlobo sihlezi ebubini nangomhawu sizondekile sizondana kepha lapho sekubonakalisiwe ububele bukaNkulunkulu umsindisi wethu nothando lwakhe kubantu sasinjalo nathi asibabi senza izinto ezimbi sizondana sizondekile mase lithi kepha lapho haleluya sekubonakalisa ngoba khona nathi la esifike sishintshe khona samukela uKristu uJesu abe inkosi nomsindisi simamukela sihambe naye up until azavele through thina mayesavela ke through thina kuthiwani wasisindisa yes kungengamisebenzi yokulunga esayenzayo ekusisindiseni kwakhe wasisindisa singenzanga lutho oluhle sasindiswa kungeve kungemisebenzi emihle siyenzile ingakho lithi iBhayibheli nako lokusindiswa kwenziwe kwaumusa ukuze angabikho zibongayo haleluya ingakho fanele sibe nalo ithemba lokuthi nabanye abasemnyango nabo bazosindiswa nabo bengenzanga lutho bazothola lo musa kuphela nje mabamukela uKristu uJesu abe inkosi nomsindisi iproblem thina siyakwamukela lokuthi thina sathola umusa kodwa abanye abantu bese singasafuni ukuthi nabo babe abantu abathola umusa ubaba umfundisi uNgubuke wakhuluma la izolo ukuthi noma ngabe wasindiswa ngonyaka asindiswa ngawo wabuye wanyamalala ekukholweni uthi but the day epheleze lomunye owayekade uthuza la esontweni uthi nami ngamphoqa ukuthi hayi akahambe esontweni ngenzela kumpheleze ngoba yayisivuka lento kimi uthi ngafika la iwhisky yayisanuka umlomo nikhona abazalwane kodwa wasithi awumajini ukube wayehlele eduze kwakho uzwa kunuka iwhisky ngala wayoqalekisa ubhobhoze ngezilimi ushisa imoya la eduze kwakho kodwa umuntu usefikile enkonzweni ugcina usumlimaze ehlele eduze kwakho ebazana uyakwazi ukuhlala eduze komuntu ubone ukuthi la lo muntu lo akangifuni eduze kwakhe uyakwazi ukubona lo muntu la eduze kwakhe akweduze kwami akangifuni ngisho wena mzalwane Mekwe kanje angena nje umuntu eqala ngisho ukufika esontweni uqala isiketi sakhe uthi sifishane mekade yonikela nje suku ufune futhi aza kubona ukuthi uyabona lesiketi sakhe uzunyiphe makuthiwa xhawulisa umakhelwane akhe umxhawulisi yena ngoba ubona isiketi sakhe uthi sifishane hayi bazalwane asibe abantu abamnene kukhona abantu esizobazuza ngobumnene uJesu wenza izinto ezinkulu kabi abantu ababehamba noJesu ukube bambona lo wamama owayekhasa ethi mangingathinta nje umphetho wengubo yakhe ukube bambona before babeyomnyathela luckily abambonanga before waze wathinta uJesu kwayima uJesema ethi khona ngithintile kodwa ukube bambona before labazana ababehamba noJesu kube bebefana nawe bambone before babeyomxosha wengekasizakala but kwabiza ukuthi uJesu omnene wathi khona ngithintile khona embona ukuthi fanele ngabe akangithintanga kodwa wamamukela ukube uJesu wayefana nawe efica lo owesifazane sebemphathela amatshe ukuthi vele emthethweni kubhaliwe ukuthi asimkhande ngamatshe obonakala ephinga ukube uJesu wayewena wayengeke azamkhulule lo wesifazane athi hamba ungaphinde wone simbona uJesu etshela abantu ebanikeza second chance because uJesu wethu esimkhonzayo uNkulunkulu we-second chance athi kubantu hamba ungaphinde wone thina meke wona umuntu siyamcut off
meke wona umuntu simkhatha out lo muntu asamuzwa soze samuzwa sikhumbula ukuthi ngonyaka othize wayenza u1 no2 no3 or wrong asikwazi ukuthi umuntu uyakwazi ukuphinda abuye awumagine kube kwakuwena uJesu lo Peter osuhambe naye 3 years no half esekuphikile kathatha iqhude elingakakhala wawuyobuya yini umbuyisele kuwena lo muntu uJesu kodwa wathatha ithuba lokuthi aphinda ambuzisise kahle sebephinde behlangana naye wathi Simoni kaJona uyangithanda yini na wathi yebo Nkosi ngiyakuthanda waphindwa mbuzo kwesibili Simoni kaJona uyangithanda na wathi yebo Nkosi waphindwa mbuzo kwesithathu wenzani Jesu ngikhansela lo kuyakungiphika njengoba ngiphika kathathu akangivume kathathu ngoba lithi iBhayibheli ongivumayo phambi kwabantu nami ngiyakumvuma phambi kaBaba uJesu wethu omnene laba basifundisa sisafunda amabanga aphansi esikoleni bethi Jesu omnene othobe ngenhliziyo babe right kona babe wrong uma bethi Jesu omncane babe wrong uma bethi Jesu omncane kodwa uma bethi omnene othobe ngenhliziyo babesho into ayiyo Jesu mase bethi henza inhliziyo yami ifane neyakho namhlanje abantu abafuna ukuba nenhliziyo efana neka Kristu uKristu yena omnene ovula izandla zakhe njalo athi noma ngabe umuntu uyamshiya kodwa futhi uphindile umlindile futhi athi umhlabelele abaningi bayamshiya noma bangamshiya kodwa futhi mase bebuya futhi bamfica uJesu elindile ebalindile ngoba uJesu uyabathanda abantu uJesu simkhonzayo uJesu gentle uJesu omnene uJesu hallelujah on a kindness towards us ake shintshe nathi bazalwane sike senze ngendlela ehlukile ke ubone ukuthi mawungasufana njengejuba angeke yini uzuwina abanye wawinela uKristu cela siphakameni simene ngeenyawo ngisho kuthiwa umzalwane wayevutha kangakanani mawusuhlangana naye sesesimweni esingekho right khombisa ukuthi usamthanda khombisa ukuthi useyingxenye yakho they are still part of the family ungasho ukuthi hey wena wahamba wena hey wena ukuthi nokuthi mbuyise ngoba wena umuntu osu right umuntu osuku level ukuthi ungabuyisa abantu that is why uJesu wayazi kahle kamhlophe lento ukuthi bayoke bamhlubuke naye kodwa uthi Peter uma wena sewu right qinisa nabafowenu ngoba khona ikhathi la ezenza ukuthi abanye abantu bangabi right babe weak kodwa wena ako strong qinisa nalabo aba weak uNkulunkulu kwenzela umusa wena waba strong evangelini laba aba weak uthembe wena ukuthi uzobaqinisa ubabuyisele kuye masibe mnene bazalwane cela sivala amehlo before ngithandaza angifuni ukuthi sihlukane ngingalivula ithuba lo muntu okhona la mhlawumbe ukhona la awukazi umamukela uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakho nanti ithuba uJesu uyakuthanda uNkulunkulu uyakuthanda uthi uJesu ongivumayo phambi kwabantu nami ngiyakumvuma phambi kaBaba uphakamisa isandla sakho nje sikwenza umkhuleko wokuvuma usuphakathi njalo embusweni kaNkulunkulu mawukhona la uthi ngiyamdinga lo Jesu angikaze ngimamukele uJesu abe inkosi nomsindisi ngicela uphakamisa isandla sakho la ukhona ngithandaze kanye nawe ekseni before sivala inkonzo ngawukhona la uthi ngiyamdinga lo Jesu phakamisa isandla sakho la ukhona ungesabe egameni lika Jesu cela sithandaze babe egameni lika Jesu uNkulunkulu namandla yisewe Nkosi uthe nguJesu baba umuhle nasekuseni uthembekile ungcwele baba akekho ofana nawe ngiyathandaza uNkulunkulu namandla ngithandazela Nkosi nani ibandla lakho yenza baba sibe mnene egameni lika Jesu Kristu aphilayo siba bazalwane Nkosi abamnene njengamajuba ngegama lika Jesu Kristu inkosi yamakhosi zonke izinto esizenzayo masizenze ngobumnene bezinhliziyo egameni lika Jesu Kristu ophilayo thatha udumo baba nakulesi sikhathi baba siyaphuma manje sigcine sihlenge sinakekele sibusise sonke baba ngabanye ngegama lika Jesu Kristu ophilayo amen cela shayile uNkulunkulu izandla ezinkulu nihambe kahle bazalwane uNkulunkulu anibusise egameni lika Jesu amen.